Asibingelele sikwamukele kwi-channel yakho engonqa phambili. Igama uPastor Weningi. Sibiyanga ukuyithoba ingane zakwethu. uNkulunkulu anilonde, uNkulunkulu anicine, uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu avule iminyango. uNkulunkulu elwe nani, elwe izimpi elinqobele. Akungabi bikho umuntu oyisitha sakho oyojabula. Sithi izitha azijabhe ngaligama likaNkulunkulu nomfeli wethu Jesu Kristu. Bonke abamelane nawe abafisa ukuthi wena ungaphumeleli empilweni, bonke abamelane nawe ababali insuku zakho, abashaya i-countdown ukuthi wena uyokufa, wena ngeke uphumelele, sithi labo abajabhe uNkulunkulu abajabhise, bajabhe bangabi nokujabula, angabi bikho icebo lezithe lokuphumelela. Siphethe ingozi yamaphupho. Sibonge kuwena usilandele. La sikhuluma ngonomfundo ucele uthi hi, thank you a lot. Cela ukubuza ngiphuphe ngidriver itekisi kunomuntu phambili ehleli uthi ke la ngathi uthi owesilisa. Azikuvezeke la ingane zakwethu ukuthi okunye singakubalula ngokuma uphupha la ubona itekisi uphawu oluhlo olusho ukuthuthuka noma olungasho ukuthi ke kuzoba ngcono impilo yakho esikhathini esizayo, noma ke kunoshintsho olungcono oluzayo, noma kunamathuba angcono angahle ke uhlangabezane nawo noma uhlabane ngawo kungekudala uma ubona ke lapha itekisi leli. Yes, very itekisi le emhlophe komunye ingasho isifo, komunye ingasho ukugula okuzayo, kodwa futhi ingasho lokho esikushoyo okungamathuba amahle ezayo angcono empilweni yakho. Kanti futhi uma uphupha ke la leli tekisi ulishayele kunoma ugibeli noma kunabagibeli, kungasho ukuthi ke uPaul usho ukuthi kunabantu abancike kuweke ukuze baphumelele, noma wena unesibopho sokusiza abantu ukuze bakwazi ukufezekisa lokhu abakufisayo empilweni. Okusho njengamanje kunabantu abancike kweni ofanele uyobasiza noma ubasize njengamanje. Kungenzeka mhlawumbe umuntu wakho nje onayo kwezothando udinga khona usiza lidingayo kwena ukuze akwazi ukuya phambili, okungenzeka kunomunye oyihlobeni zakho odinga usizo lwakho ukuze akwazi ukufinyelela phambili ngokwempilo. Kanti la esingakubalula futhi la kuSipho Khumalo, empeleni uSibusiso Khumalo uthi la ukuphupha umlungu ekuphi imali kuqonda ukuthini. Mngane zakwethu, uma uphupha la uphiwa imali sihlezi sikusho, uma uphiwa imali uphawu lenhlanhla esukiza kuwena noma ulusho ubuhlakani ozokuthola obuzokusebenzela bukwenza uqhubekele phambili ngokwempilo. Futhi la kungasho amathuba amahle azokuvelela esikhathini esizayo, okungamathuba amahle azokusa phambili. Uma uphupha la umlungu, lokho kukodwa kusho uphawu lwenhlanhla kwabanye, futhi kusho uphawu lwedlozi uma loyo mlungu kungumlungu okahle futhi oza kahle kuwena, ekhombisa nokwenama noma ukukuthakasela. Kanti la uma uphupha lo mlungu esekuphi imali, uphawu olungasho inhlanhla nokuthi kuzoba ke nesikhathi esizokulethela amathuba angcono empilweni esikhathini esizayo. Futhi kungasho ukuthi idlozi lakho likuphi inhlanhla noma amandla okwenza izinto zenzeke empilweni, noma uma ulandela ubizo kuzoba nalamandla nenhlanhla ezokwembatha. Kanti la ukhulekani Madondo uthi kushoni uphupha udlala ibhola nikora futhi nishaya amagoli niwina. Uma uphupha la udlala ibhola futhi uwashaya amagoli uphumelele, uphawu luhle kakhulu futhi lusho nokuthi uzokwazi ukuphumelela kuloko osukukwenza esikhathini esizayo, noma uzokwazi ukwenza okufisayo nokuzokujabulisa ngempumelelo. Okusho ukuthi la ukhonjiswa inhlanhla nayo yokwazi ukwenza izinto zenzeke engahle kwembathe noma esikwembethe vele kumanje. Usho ukuthi ngenzeka izinto zakho uthi uma uzenza zenzeke kahle, noma uzothi umuntu uyazenza izinto zakho kube lula nje ukuba nenqubekela phambili. Kanti la uVanitha uthi kutshona uphupho lahlekelwa zimpahla kungathi bezisemotweni beziyodeliver ekhaya. Uthi ndizidinge ndazidinga ngingazitholi. Uthi ke labe kwi-handbag yakhe uthi uze wavuka lokhu eyidinga ekhala.
uphawu ke lolu esingasho ukuthi uma uphupha la ulahlekelwe isikhwama noma impahla noma isikhwama ungaba ngowesifazane ke kungaba uphawu lubi nolusho noma olusho noluchaza ukuntshontshwa kwenhlanhla nesibusiso ngabathakathi kunabakhunkuli abantshontsha isibusiso nobunhlanhla bakho ingakho uzophupha ulahlekelwa isikhwama kumuntu wesifazane into ebalekile ngoba iphatha yonke into yomuntu wesifazane itholakala kuyiphesa uma kulahleka leso sikhwama ephusheni kusho ukuthatha kwenhlanhla yakho kusho ukwebiwa kwenhlanhla yakho ngobuthakathi abathakathi izitha zakho kunabantu abakume kabi abakuphephethayo noma abazama ngayonke amandla ukuthi inhlanhla yakho beyithathe kuwena kanti futhi lesikhwama ke uma silahleka kungasho ukuthi uzolahlekelwa amathuba empilweni okungelile ukuthi uwathole noma usuwenza imizamo ngenxa yokuthi lesikhwama uma ugcina ungasitholanga kodwa uma ukwazi ukuphinda usithole lesikhwama ngokwesikhathi kusho ukuthi lawo mathuba kulahlekele empilweni uNkulunkulu uzokubusisa ngawo uphinde uwathole noma ithongo lakho izokwathi iphinde likwembathe nenhlanhla yakhe ibuye kuwena kanti lani uma uphupha ukhala kalusizi uPaul ngasho ukuthi ungenzeka kube nesimo esizokujabulisa very soon kanti futhi uma uphupha la ukhala kalusizi wena uvuke ulusizi kwesinye isikhathi kuyasho ukuthi ungumuntu onezimo ezibhlungu obhekane nazo njengamanje noma kunezimo ezikuthwelise kanzima empilweni kodwa ongakwazi ukudila nazo ngendlela efanele noma ongakwazi ukusixazulula noma ukuthola ixazululo zakhona noma unento ekuphethe ngaphakathi ongakwazi ukuyigonyuluka noma ungenabo abantu ongakwazi ukuyigonyuluka kubo bakulalele bakuzwisise uNkulunkulu ekubusise nangu uqiniso kheswa uthi ngabe kuchazani ukuphupha wopha nanguke la uma uphupha wopha uphawu olubi kakhulu futhi nolukhomba ukuthi kukhona okubi okungahle kwenzeke kuwe futhi kungasho ukuhlaselwa ngamandla obumnyama ngenxa yabathakathi abakume kabi empilweni bayakugadla wena kanti futhi uma kwenzeka uzibona uphupha wopha igazi kwesinye isikhathi kuba upha olusho ukulahleka kwempilo noma olusho ukuthi uzothwala ubuhlungu noma uzobana nobuhlungu bokuthi ngahle kulahleke umuntu omthandayo noma kuzobhekana nokwehluleka noma uzolahlekelwa ke amathuba amahle empilweni noma ke izinto zakho ethinta imali zingahle zingahambi kahle kodwa lokhu uma ukuthi ukopha lokhu bese kuyanqamuka kusho lesikhathi esinzima ongahle ubhekane nasempilweni sizokwazi ukuthi sindlule kodwa uma ukophe isikhathi eside kwanganqamuka kusho ukuthi uzobhekana nokuthwala kanzima empilweni ongabe ukugula noma ukuthwala kanzima financially izinto zakho zingahambi kahle isikhathi esizothi kuba side kodwa ke thandaza ngane yakwethu okungandluli kuyahlola uSafe I don't know Safe that baby girl uSafe 1 uthi Safe 1 I don't know if ngipronounce kahle Safe 1 or yakhona lapha yabo uthi pastor yazi ngibe nephupho eliqhakayo la sengeke ngavakasha eZone Church isikhashana noma isikhashana manje umoya wami uyakhululeka uma ngikhona izolo ke ngiphupha ngikhona lapha enkonzweni kodwa sihlezi phansi ku dark ngathi kuvalwe ke ama curtains khona umama oyisangoma osayina khona ulapho ku round phansi esihlezi kuwo umfundisi umshumayeli lo mama oyisangoma umbethi ibhayi lakhe nomunye umama webandla kodwa yena ugqoka ijazi elimhlophe futhi yena ubekhuluma nami ngitshela ukuthi yena ubona ngisephehlweni mangithi kuye cha ngikho ephehlweni athena hey kubonakala kanjalo manje inkinga ukuthi ngikhulelwe ngimtshela ukuthi cha angikhulelanga ngibeke esengiyaphaphama asathi uyaphendula esingakubalula kuyiphupho leli ukuthi uma ungenzeka uyiphuphe usendaweni enobumnyama endaweni eminyama noma enobumnyama kungaba uphawu olusho ukuthi kungayenzeka kunamathunzana noma kunobumnyama noma kunesikhashana esinzima noma kunezihibe nje ikhona abhekene nazo inkosazana la
empilweni yakhe nje mhlawumbe kuneyihibanyana ezincanyana ngoba uma ebheka la besa ngokuthi kudakhinyana nje usho ukuthi yihibe nje eyingatheni abhekene nazo noma angashabhekene nazo nje empilweni kodwa ezizondlula kodwa futhi ezidalwa ngabantu yabo. Kanti futhi la uma uphupha la esebona noma uphupha ubona nje umuntu omelaphi wendabuko ngabe isangoma inyanga umthandazi noma ubona ke lowo muntu ongumholi webandla, lelo uphawu lwamandla noma ke asiqale sithi uphawu olusho usizo noma olusho usizo lwakho wena usukuphupha lusendleleni noma usuzolithola ke usizo okade ulidinga empilweni yakho sekusondele sathi usalulithola lo sizo. Kanti futhi la uma uphupha la ubona futhi lo muntu ongaba isangoma inyanga noma umthandazi noma umfundisi, uphawu olusho olungabika ubizo okumele mhlawumbe wena amaduze ulandele noma kusho loyo muntu uyena olosuku umbona ozokwathi ekusizwe ezintweni zakho kumele izilungiswe. Uye umuntu onikezwe amandla ukuthi lo muntu loyo uma engakuthinta noma ekukhulekele noma ekukhulekise noma ekunikeze amakhambi uyokwazi usizakala. Kanti futhi uma uphupha inkonzo noma ibandla lapho soko uphawu olungasho ukuthi uyatshengisa ukuthi isithunywa sakho sifuna ukhonze kulelo bandla noma isithunywa sakho siyakhululeka siyathanda uma kuleli bandla. Futhi ngasho ukuthi isithunywa sakho sithola amandla kakhulu uma ungakhonza kuleli bandla noma sizothola amandla uma ungakhonza kuleli bandla. Kanti futhi still ukuyenzeka uphuphe usebandleni kodwa bese kudika kuncika kwi-context yalelo phupho ukuthi kwenzakalani kulelo bandla. Okunye kungakutshela ukuthi cha ingilosi yakho ithi cha ungaya kule bandla noma ithi ingilosi yakho cha ungayi kulelo bandla. Kuya manje ngalama feelings ngalama emotions azokwenzeka during that time that moment usebandleni. Kanti la uma engenzeka uphuphela utshela ukuthi ukhulelwe njoba ethi yena uphuphe bemtshela ukuthi ukhulelwe, uphawu futhi olungasho ukuthi ithongo lakhe liyamtshela ukuthi unesibusiso esikhulu anaso noma kunento enkulu emangalisayo anayo engahle ibonakale esikhathini esizayo ngaye. So akalindele ukuthi kuzoba ngaba khona mhlawumbe some few challenges kodwa uzolithola futhi usizo, kodwa futhi akalindele ukuthi ngenzeke kube nento enhle enkulu engahle ibe khona esikhathini esizayo. Siyabonga. Aswabambe la okwamanje amaphupho so wathi siqhubeke sikulethele futhi la amanye amaphupho esazi ukuthi mhlawumbe angakwathi uyakwelekelele mhlawumbe akucacisele ngezinto ezithile ebezikudida. Mina ngibonga kakhulu ukuthatha ithuba lelubukela ama video, ngibonga kakhulu ukuthi usubscribe, ngibonga kakhulu ukuthi uyalike, uyakhomenta, uyabuza imibuzo. Vai, vai, vai,